Endaweni ethile phakathi nengcebo namandla, intokazi enomusa nesibindi yayilungiselelwa ikusasa elinomsebenzi omkhulu. Igama layo kwakungu-Esteri, intandane engumJuda eyakhulisa umzala wayo uMordekhai. Wayengazi ukuthi indlela yakhe yayizohlangana nesiphetho sesizwe sonke. Inkosi enkulu u-Ahashveroshi, umbusi wombusi wasePeresiya omkhulukazi, yayikhipha isimemezelo sokuba kutholwe indlovukazi entsha. Umkakhe wokuqala indlovukazi uVashiti yayisusiwe esikhundleni ngenxa yokungalaleli, futhi kwasekuqaliwe ukufuna ozongena esikhundleni sakhe. Phakathi kwabesifazane abaningi ababelethwe esigodlweni kwakukhona u-Esteri, emuhle, enomusa kodwa ethobekile, wayenemfihlo enhlizweni yakhe. Imfihlo yokuthi wayengubani ngempela njengomJuda, abantu abebedingisiwe futhi ababehlakazwe kuwo wonke umbuso. Esteri 2 verse 15. Futhi u-Esteri wathola umusa emehlweni abo bonke ababembona. Ngemva kwezinyanga eziningi zokulungiselelwa, u-Esteri wakhethwa njengendlovukazi. Nakuba kwakungekho ngisho noyedwa wayazi ngemvelaphi yakhe. Wazihlobisa ngezingubo ezinhle kakhulu, isikhumba sakhe sikhazimula ngaphansi komqhele wobukhosi, inhliziyo yakhe isazinikele kuNkulunkulu wabantu bakubo. Itulo laba likhulu kakhulu lapho uMordekhai eveza icebo elibi. uHamani, isikhulu esiphezulu esigodlweni senkosi u-Ahashveroshi, wathukuthela waganuni wabo lapho uMordekhai, umJuda, enqaba ukukhothama phambi kwakhe. Eziphindiselela, uHamani wasungula icebo elibi lokuqothula wonke amaJuda embusweni wasePeresiya. Wakhohlisa inkosi ukuba ikhiphe isimemezelo inqume usuku lokubhujiswa kwabo. uMordekhai waya ku-Esteri emncenga ukuba amsize, kodwa u-Esteri wayesaba. Ukuya enkosini ungabizwanga kwakusho ukufa. Nokho amazwi kaMordekhai azwakala enhliziyweni yakhe ethi, ngubani owaziyo uma ungalethelwanga embusweni ngenxa yesikhathi esinjengalesi na? Esteri 4 verse 14. Kwakufanele akhethe phakathi kokuthi angafaka ukuphila kwakhe engozini ukuze asindise abantu bakubo na, noma athule elondekile esigodlweni. Ekugcineni u-Esteri wakhetha ukuzila ukudla, athandaze izinsuku ezintathu, watshela nabantu bakubo ukuba benze okufanayo. Ngosuku lwesithathu lokuzila ukudla, u-Esteri wabutha sonke isibindi sakhe, egqoka izingubo zakhe zobukhosi, wangena egcekeni elingaphakathi lesigodlo. Njengoba eya enkosini, zonke izinyathelo zakhe zayibonakala njengengunaphakade. Uma inkosi yayingaluleli kuye intonga yayo, wayezobulawa ngaleso sikhathi. Lapho inkosi imbona, inhliziyo yayo yathamba, yelula intonga yegolide, ibonisa ukuphepha kwakhe. Esteri 5 verse 3. Siyini isicelo sakho ndlovukazi Esteri? Kubuza inkosi. Ngisho kuze kube yingxenye yombuso uzonikezwa. Ngokuhlakanipha, u-Esteri wamemela inkosi noHamani edilini ayezolenza. Kwakuyisinyathelo sokuqala sesu lakhe lelo ayelibeke ngokucophelela ukuze adalule icebo elibi likaHamani. Ngobunye ubusuku, inkosi u-Ahashveroshi yazithola ingakwazi ukulala. Yacela ukuba ifundele izincwadi zemilando yasebukhosini. Njengoba yayilalela imilando yasebukhosini, indaba eyodwa yamqamela. Indaba yendoda okuthiwa uMordekhai eyayivumbule itulo lokubulala inkosi. Izenzo zikaMordekhai zazisindise ukuphila kwenkosi, kodwa akukho mvuzo anikezwa wona. Esteri 6 verse 3. Inkosi yamangala yabuza yathi, uMordekhai wathola luphi udumo nokubongwa ngalokhu na? Izinceku zakhe zaphendula zathi, akenzelwanga lutho. Inkosi iyimisele ngokulungisa lokhu, yafuna iseluleko sendlela yokukomelisa uMordekhai. Kwathi sekusile, uHamani engazi lutho ngecebo elisha lenkosi, wangena esigodleni, wayeze nelakhe isu lokubulala uMordekhai. Kwathi uHamani emphambi kwenkosi ecabanga ngenzondo yakhe ngoMordekhai, inkosi yambuza yathi, angenzelwani umuntu inkosi ethanda ukumdumisa na? Ekholelwa ukuthi inkosi yayikhuluma ngaye, uHamani waphendula ngokuqosha wathi, makulethwe ingubo yobukhosi eyake yagqokwa inkosi nehashi elake lagitshelwa inkosi. Makagqoke lezi, futhi isikhulu esihloniphekile simhole emgwaqweni yedolobha, simemeze sithi, nakho okwenziwa kumuntu inkosi ethanda ukumdumisa. Esteri 6 verse 9. Ngeshwa likaHamani, inkosi yathi kuye, hamba masinya, wenze njengokusho kwakho kuMordekhai umJuda. Ephoqelekile ukuba ahloniphe yona kanye le ndoda ayefuna ukuyibhubhisa, uHamani wahola uMordekhai emgwaqweni yedolobha, embethe imvunulo yobukhosi, ememezela isenzo sakhe esikhulu kubo bonke abantu. uMordekhai ethobekile kodwa ehloniphekile futhi wagibela ihashi lenkosi,
kuyilapho ubuso bukaHamani babuvutha amahloni. Ukuthotshiswa kukaHamani kwakuyisiqalo sokuwa kwakhe. Ngemva kokuhlonipha uMordekhai, wabuyela edilini elalenziwe u-Esteri Indlovukazi. Wayengazi ukuthi u-Esteri wayeyodalula itulo lakhe lokubhubhisa amaJuda. Edilini lesibili, ngemva kwedili, inkosi yaphinde yambuza ukuthi wayefunani. U-Esteri ngezwi elipholile kodwa elinamandla wakhuluma. Esteri 7:3-4. Uma ngivumela umusa emehlweni akho Nkosi, uma kukuhle enkosini, manginikwe ukuphila kwami, ukunxusa kwami, nabantu bami ngesicelo sami, ngokuba sithengisiwe, mina nabantu bami ukuba sibhujiswe. Lapho u-Esteri edalula ukuthi uHamani wayengungqondongqondo wecebo lokuqothula ngabantu bakubo, inkosi yathukuthela. Yaphuma ngokushesha iya engadini yasesigodlweni ukuze iqoqe imicabango yayo. Ephelelwe yithemba, uHamani wawa ezinyaweni zika-Esteri encenga ukuphila kwakhe. Kodwa lapho inkosi ibuya futhi ibona uHamani ezinyaweni zendlovukazi, yakholwa ukuthi uHamani wayeyihlasela. Inkosi yayala ukuba uHamani abulawe. Walengiswa esigxotsheni ayesakhela ukulengisa uMordekhai. Ngesibindi sika-Esteri, inkosi yavumela amaJuda ukuba azivikele ezitheni zawo. Usuku olwalumiselwe ukubhujiswa kwawo lwaba usuku lokunqoba nokugubha. U-Esteri wayengagcinanga ngokusindisa abantu bakubo, kodwa wayevikele nekusasa labo embusweni wasePeresiya. AmaJuda agubha ukukhulula kwawo ngenjabulo enkulu futhi kuze kube namuhla asakhumbula isibindi sika-Esteri ngomkhosi wePurimu. Esteri 8:16. Futhi amaJuda aba nokukhanya nenjabulo nentokozo nodumo. Le ndaba ka-Esteri iveza izingqikithi zesibindi, ukholo namandla, obunye. Njengoba amela abantu bakubo, ngokufanayo nathi singama ndawonye, sazi ukuthi ngokholo, ngisho nezimo ezinzima kakhulu zinganqotshwa. Nesiphetho esingalindelekile sikaHamani sibonisa ubulungiswa baphezulu, futhi sigcizelela ukuthi labo abenza ubuqotho njengoMordekhai no-Esteri bayodunyiswa, bese kuthi labo ababi njengoHamani ekugcineni bawele ogibeni lwabo. Isibindi sika-Esteri sasindisa abantu bakubo, futhi isandla esingabonakali sokuqondisa sikaNkulunkulu saqinisekisa ukuthi ukulunga kuyanqoba.